Esikoleni iNkandla Technical High bathathu abafundi abaphumelele kahle ezifundweni zabo. Laba nguNhlanhla Mkhize othole ama-distinctions ayisithupha ezifundweni isiZulu, LO, Maths, Life Sciences, EGD ne-Physical Sciences. Bengifunda ngingalali ebusuku ngisho lini izulu bengamama long distance bengisuka kude kakhulu isikole siqale kakhulu nasekhaya. Ngo-2025 iNkandla Tech yathola u-93.8% ukuphumelela kwabafundi. Le performance yethu ka-96.5 isenze u-CMC ey'koleni eziwu-43 sawu-number 7. Kwathi-ke ku-Galanda Circuit sawu-number 1 okuyiposition ebesiyitholile nangonyaka odlule. Into eyenza ukuthi begcine betholele imiphumela lesiyitholile ukuthi sisebenza kakhulu ukubambisana nabazali babo. Akulula-ke ukuthola imiphumela efana naleyo. Kubiza ukuthi uma uthisha uyazi ingane uzazi zonke izingane zakho ezifundisa eklasini. Evela ngaye Comprehensive Technical High School, Umboniseni Nkomonde uphumelele ngamalengisi waba ingxenye yabafundi abebehlonishwa e-ICC eThekwini. uNkomonde ufisa ukuyokwenza i-mechanical engineering e-UKZN. Kuningi abakwenze kuthina maningi ama-programs ebebenza asisizayo ekuthenini sikwazi ukuthi sifunde kahle njengama-morning classes noma ama-extra classes if sokuthi sesiphumile isikole sikwazi ukuthi sibe ne-class. Nanokusifaka ngama-weekends lokho kusisize kakhulu ukuthi sikwazi uku-improve knowledge yethu. Ukusebenzisana phakathi kwabafundi, othisha, abazali nobuholi bendabuko kulethe imiphumela emihle kulesikole naso esisenkandla enyakatho yeKwaZulu Natal. Abantwana basebenze kahle kakhulu sibonga ukubambisana. Efundweni ebesinazo sinefundo eziningi ke thina sinefundo ezilapha ko-23 eziningi cishe more than 10 wazo zithole 100%, then the rest zathola 90 bese ziba khona ezifew ke ezithole ama-result angaphansi kuka-80 ngoba ezu2 zazo izona ke ithande ukwenza kabanyana. Kusenjalo isikole iNgcongcosi Secondary ese-Green Point eBergville singesinye sezikole ezenze kahle kakhulu njengoba kuphumelele abafundi abangu-93.6% sathola o-distinction abangaphezulu kwama-30. Omunye wabafundi abaphumelele ngamalengisi uthi bengelula. Ukusebenza kanzima nje okubaluleke kakhulu. So my plans for 2026 is to go to university ngithole a degree. I'm in prosecution, which I'm really excited. Hopefully it's going to work out. Uthishanhloko wesikole uthi unyaka wemfundo ka-2025 bewungelula njengoba bebebhekene nenselele yokuguga kwengqalasizinda. Akugcwele umfula abantwana besingakwazi ukubathola ngoba umfula ibridge la khona alikho esimeni sokuthi kuhambe nabo othisha bebengakwazi ukufika esikolweni ngenxa yomgwaqo ongekho esimeni esihle. Uma kwenzekile bafika esikolweni ama-class ethu awekho kwi-condition e-right malina abantwana bonke bayanetha kufuneke nonke nihlale esayidini elilodwa. So ama-challenges esinawo siyisikolo la okugcina kwenza ukuthi abantwana bethu mhlambe ngabe bawuthola 100%.